I've been held in your hands from the moment that I wake up until I lay my head. Oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Oh, all my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Eyokuqala kuwuXolani, eyesibili kuwuSiza, eyesithathu kube yimi, eyesine kube umfowethu uSiboniso, eyesihlanu kube uNkosi yakhe esimbiza ngoMagugu ongekho njengamanje phakathi kwethu ngenxa yezimo zempilo, bese kuzoba uSithemba, ngiphinde kuzoba noSiphe. uSiphe uwomunye wezingane zikaMapho, ziyingane kamalume kodwa eyafika incane, wafika nje wakhulela kuyena uma. Bazalwane, bengingazitshelanga ukuthi sithe masikhuluma ngokuthi kuzokhuluma bani, sagcina sithi hhayi kuzokhuluma lowo ekuthi akakhulumi, ingakho singabhalanga ukuthi kukhuluma bani. Ngagcina sengibona inkatho ingidla mase kuzo MC ukuthi kukhuluma bani, bavele bakhomba mina bonke. So engingakusho nje kancane kafishane ukuthi thina-ke Sibo ekhaya ubizwa kakhulu ngoLindelani, asikhulelanga ngapha. Uke walandisa kancane, kukhona bebefikile bezovela ukuthi ngathi mangizalwa mina uma wenza isimangaliso sokuthi akwazi ukuthi yangiqalela ubaba wami uMpumelelo Zungu wayeshade I think ngo-1976, eshade noMawu uMamsizazi, bahlala iminyaka eminingi-ke bengazitholi izingane. Kwathi-ke sengisho kweminyaka angithandi ukulisho, kwathi ngo-1990 ubaba wayesethola mina uMandimande.
kwadlula unyaka owodwa, ngonyaka olandelayo ngo-92 wase ubaba ephinda ethola umfowethu Siboniso, uyena uMandemande. Kwase ngawo lowo nyaka 7 months later kutholakala umfowethu wasuke washona. So-ke vele ushona nje sihlala naye ekhaya cause besithi masizalwa sihambe sikuhlala ekhaya noma umangisizazo. So sikhulele khona besihlezi sifika lana nje. Abantu abaningi bayazi ukuthi nengane zikaZanele bayaye bathi-ke siyaba semampondweni, kodwa-ke ekhaya kubone Eastern Cape kuse-KZN, kodwa-ke besiyayisivumela. So uma noma singahlalanga naye, kodwa besithi masivakashile into yokuqala engayipick up uthando lwakhe. Uma indlela ebesithanda ngayo uDisemba, ngicabanga ukuthi abantu abazele bayawazi uDisemba ukuthi mude kangakanani. Besifika thina la siwahlale wonke amaholidi kaDisemba size sihambe ngoJanuwari, and uJanuwari ngaleza zikhathi zethu sikhula bekujwayele ukuvulwa ngabomhla ka-20 something kuJanuwari. Sihlale isikhathi eside ngendlela uma ebesithanda ngayo, ubengakaze afile ukuthi sesihlale isikhathi eside sekuwumthwalo. Bekuze kwenze ngesinye isikhathi kuvulwa izikole singakagoduki, ngoba esafisa ukuhlala nathi ngendlela ebesithanda ngayo, ngendlela ebesinakekela ngayo. Kade ngisho ngikhuluma kulezi nsuku ngithi uma ngendlela ebekuthanda ngayo ukuxoxa nje izinto, izindaba ebehleze sixoxela zona ezenzeka singekho, ubesixoxela izindaba ezihlekisayo. Bengakaze asixoxele nje indaba mhlampe engabe bekuwuchubo lokwenziwa kwenye indawo, kodwa noma kwaba khona into engehlaya eyake yenzeka la yenzeke khona, uzosixoxela yona njalo. And axoxe kwesinye isikhathi uzigcina ungasazi noma usayixoxa njengoba injalo yini, noma sefake nama-spices ngendlela ebeyixoxa ngayo azahleke. And ubekuthi ehleli ubejwayele ukuhlala elitsheni, kunelitshe nje elikhulu lapha phambi kwendlu. Ubejwayele ukuthi uma ehleli kulona ubekwazi ukubona umuntu ohamba lapha entabeni, athi usibani bani lo. Sibuze, hawu ma umbona kanjani ngoba phela ukude, futhi ngesisho nokuthi umbone ngezimpahla, athi usibani bani, ngimbona ngokuhamba ngesitepu sokuhamba. Kuthe ngokunye udadewethu Siza etshale ummbila lapha, wathi ayi Siza, ungaphinde uyitshale lento, ukotshala ubhontshisi into emfishane ngoba ummbila uyangisitha, ngikwazi ukubona manje abantu abahamba. Ngendaba yokuthi njalo ubekwazi ukubona yonke into eyenzeka. Ngikhumbula ngomunye uDisemba komunye umuzi lapha ngaphesheya, kukhona kwafika kwaphuma umuntu wokuqala, hayi wathi uma ngeke kuyaxatshana lapha. Ngithi hayi ma, ubona kanjani ukuthi kuyaxatshana? Athi uyambona ukuthi wenza kanjani? Aphinde kuphume umuntu athi ubonile ukuthi ngishilo. Ubekwazi ukufunda into ikude ngendlela ebehlakaniphe ngayo isheshisa. Uke wathi siphume sikhuluma la ey'nsukwini, wathi lokuhlakaniphe ninako nakuthatha uma wenu into yezimali ubeyibala ngekhanda, ayazi njengoba injalo, and ubengayigejanisi ngendlela ebenokuhlakanipha ngayo. Okunye engakufunda uma indlela ebebanakekela ngayo abantu, ubengabheki ukuthi unani. Thina besike sifike la ekhaya futhi singasabuzi nokubuza. Sifike ekhaya kukhona umuntu esingamazi, afike futhi ahlale izinsukwana sithi siyambona kasekho. Uzoloku ukhesha kancane ukuthi lo muntu ebefike la mhlampe kukhona ingxabano eyenzekile ekhaya, so usamgcinile la ukuthi akulungise isimo, aphinde amlungise. Ngiyakhumbula ngonye waze wasithuma wathamba niyosho lapho ukuthi usibani bani ula ekhaya, bangathi ukuthi ula ekhaya, ngendlela abantu ebebanakekela ngayo, ngendlela abantu ebebathanda ngayo. Ngithe mase ngibona after nje kusukela ngoLwesihlanu kwenzekile konke, ngibona indlela abantu ekade bezinikela ngayo ukusiza. Abanye bathi yini eniyidingayo, singasizaphi, singabambaphi. Abantu bafike bephethe izinto eziningi, ngathi no, akusikhona ukuthi bazithina, kodwa badonswa yinhliziyo uma ekade nayo, indlela ekade yiyona, indlela abantu bebanakekela ngayo, indlela abantu bebathanda ngayo. Uma bowungaphumi ungatholanga lutho ngesizathu sokuthi abantu yabanakekela. Ngikhumbula ukuthi besike ngokunye sifike, ngithi masiza ngithi sizomzuma, asizokumtshela, somtshela sesisendleleni ukuthi siyeza, ngoba ngiyazi mesezasho ukuthi siyeza uzophuma tatazela asilungiselela alungise inqwaba yokudla size sikushiye ngendlela abantu ebabenakekela ngayo. So kuthe uma ngizwa ukuthi uma udlulile, ngethuka kakhulu bazalwane,
Ngethuka ngendlela ukuthi angasithola ngisho isikhathi sokuthi ngicabange ngobuhlungu, ngicabange ipain. Ngivele ngethuka ngabanjwa yilento ukuthi Nkosi uJesu imina manje ngimdala after sizase engasekho. So kwavele kwahlala zonke izinto ukuthi kambe sizothini umuntu eyingane emncane, sizothini. So ngambona kodwa ngikhumbula ukuthi on Sunday besiza Friday siza Saturday. NgoSunday athi sisivume ngomgqibelo sithi siyabuya kusasa, wathi hayi ake ningabuyi phumlani kade lehlale ngoba niyabuya vele kusukela Monday. Sunday ngavuka ngizwa ukuthi ayi ngeke ngiyagula, ngikho right, angikwazi ngisho ukuma. Ngathi no, ngoba vela ngiyindawo ake ngingasho la ekhawuthini yakhe ngoba bazoxolela ukuthi umuntu otheni lo ofela wahamba esontweni. Ngathi kodwa ngiyazizwa ukuthi I need strength from God because ngiyeza ukuthi I'm not okay and mangingakhonapsa manje kungenzakalani. Sengine-stress sokuthi ngaze vele kugule mina manje, sengisiwa ezibhedlela, sekuyeke manje attention seyisukile entweni yonke ekumele yenziwe. Ngahamba ngaye esontweni. Mangifika esontweni there is a lady owafike MC owafike wacula ukhona la kule ndawo uThando. Wathi mayeqala ethi ngomhlala idumizwe namanza emakhulu ngavele ngezwa ngathi Nkosi yami liyadumiswa, ngiyesaba. Ngathi Nkosi yami nanga amanzi ayangikhukhula awukungenelele. That was the first time ngakhipha izinyembezi kuyimanga ngiqala ukukhala ngento eyenzekile. And isimanga esenzeka ngoba ngangikhala eNkosini ngicela ukwesekelwa yiyona. Ngathi mangisukuma lapho ngezwa amandla, ngezwa ukuthi lokugule bengathi kukhona uNkulunkulu usevele wakususa wasithwala. Ingakho uthe uMC mayihlabelela umhlabeleli othi ahlabelela umhlabeleli othi ngiyawulibala ke manje kodwa nokuphathwa ngesakhe isandla. Ngezwa ngakhumbula ukuthi uNkulunkulu kunalesandla avela siphathe ngaso, avela sigcine ngaso. Wavuka ukuthi noma ngabe khona izinto esingazazi ukuthi zizokwenza kanjani, because uma uyena behlele ekhaya asazi ngempela ukuthi manje uvumfo wakhe uzokwenzakalani. Kodwa kwaba khona into ethe enhlizweni yami, ubungeke usifake kulesimo wena ungazi. Wavuka ukuthi wathi kubafundi bakhe asiwelele ngaphesheya. Waqede uma sekuvuka izivunguvungu endleleni eya ngaphesheya wenza sure ukuthi uyazithulisa, ngoba wayengabasusanga ngale ngoba efuna ukubabulalela elwandle, kodwa wayebasuse ngale ebesaphesheya. So mase khona into efuna ukuqeda ngabo la wenza sure ukuthi ayiqedi ngabo ngoba kumele abase ngale. Ngathi Nkosi uJesu nakulesimo noma kubuhlungu noma kunzima, kodwa ngiyazi awusilethanga la ukuthi sifele la, kodwa uzosithwala yonke imibuzo esinayo, uzokwazi ukusisiza, uzovela uNkulunkulu wethu. So nje bazalwane, sengichithile kakhulu isikhathi bengithi ngizoba mfishane, kodwa nje kukho konke ngiyazi ukhona ozobonga, kodwa ngicela ukubonga kakhulu bonke abasihambele besuka kude bedela zonke izinto nalo lonke usize esitholile. Izinhliziyo zethu azithathi kancane, siyabonga. Bakithi abasaziyo banofakazi, akuthuleki. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi anigcine kuze kube manje nibambene sizothi dudu. Ngibingelele kumapostoli, ngibingelele amawesile, ngibingelele amaChristians, ngibingelele bonke abakhona amabandla amaZayoni, wonke amabandla khona. Ake siqale sicule nengoma yangale, siyicule sonke bazalwane sizophelezela ngithi. Funa sicule icule elilodwa ke. Uma wayemoyisile ngajabula ukubona boma umakhulu wami, u-anti wami wayempostoli. Ubaba wayengakholwa kodwa wagcina sewinwa amawesile. Amen. Mina ke ngumChristian eFaith Mission. Asambeni ngobazalwane. Ngiyathela ngicela Nkosi. Awakhona kodwa amapostoli. Ake sisukume sonke ke situleni bazalwane. Sike siduduze nje. Kube sekonzweni. Ilula le ngoma. Kethi lapho nyathela khona. Lapho nyathela khona. I
Ake sinyathele nje kancane sike situleni bazalwane kusekonzweni. Uthi la ungangadluli awunawunga izama vini izama vini awunaphoke vini ema
uma ngisuka khona habake ngizohamba ke nginokujabula injabulo yandulisa enhlizweni uJesu uzongingenisa le endaweni ake ngaye apostol bethi kuyoba mnandi kuyoba mnandi kuyoba mnandi ke sesiphe sisonke ngoba siyazi sonke sinesenzo sethu-ke awumnandi ukholwa bazalwane awumnandi ukholwa alesifana nasemsebenzini iyothanda ithimana hayibobo thingalo sayo awungibuke ngisithi magabo hayibobo thingalo sayo ngibuke ngisithi magabo Jesu yabo sabone yabo nasemsebenzini iyothanda ithimana lo mzuzu ngibona ufanele wena baba ngenxa yokuthi ngizipresent kaNkulunkulu angazi ukuthi mangayifaka manje ngizongena nini ngoba hey sisonke ezweni Okay. Thank you. Ngibonge kakhulu program director for Kampofana. Ngibingelele kakhulu umndeni wala ekhaya kwaNdimande. Bese ngiphuthuma ngikhuleke kakhulu esizweni sakithi sakwaCele esikuso. Ngibingelele izimeya zakithi ezikhona no deputy mayor, amakhansela wonke akhona phakathi kwethu, ibandla
lenkosi. Ngibingelele abalingani bami bakoDlamini nobakoMteshana nemindeni yabo. Bafundisi bami, ngiyabingelela bapostoli bakithi. Jumbo, manje silapha e-FNB, uyasidansisa impela. Ngazi noma ungena emva ubani le ntombi le yaseLimpopo, Makhathi noma ungena before yena, sajuluka samanzi ngelinye ilanga. Ngisho ukuthi-ke insizwa wakithi siyawubonga kakhulu umsebenzi ohamba wenzela isizwe sakithi seNingizimu. Siwubhekile futhi siyawuthanda. Nokuthi namhlanje Manzini usitholele yona lensizwa, kube ukuthi sizo celebrate sonke, kube yiyona ezokwenza ukuthi si-celebrate. Siyabonga kakhulu. Ngiyubingelele-ke umndeni wakwaZungu, ulidwa kakhulukazi-ke umeya wasemzi wabantu. Ngibingelele ubuholi bonke obukhona bezinhlangano zepolitiki. Mina ngiwumeya ogwini, ngimeya ethunywe i-ANC. Sizinhlangano-ke eziningi lapha ngaphakathi emkhandlwini. Sithe sakwazi ukufika la ekhaya ngoLwesine ngokuhlukana kwethu, baholi bami be-youth. Sakusho ebesifuna ukusho emndenini wakwaNdimande ngoba besizobaduduza, sizothi-ke akwehlanga lingehliyo. uManzini kakhulu ekuyena muntu esimazi kakhulu. Ngibuye ngisebenze naye ezindaweni ezahlukahlukene kwipolitiki kakhulukazi. Uyimeya eHarding ejutshwe uKhongolose. Kufanele ukuthi-ke isikhathi nesikhathi njengezimeya zamalokali zonke, uMdoni, umuzi wabantu, uReyinkonyeni njengoba ekhona umeya uMzidle, uMzumbe, mangibuye ngibabize sibe nenguyazana yethu ezimeya. Sixoxe ngokuthi ukuphuculwa kwezimpilo zabantu beNingizimu sizokwenza kanjani. Kunama-challenges-ke kakhulu, kodwa-ke kufanele ukuthi masihlanganise amakhanda siphume namasu namaqhinga ukuthi intuthuko izoya kanjani emphakathini. Izolo bese kutelekiwe futhi ewadini yakhe eHarding ku-Ward 5. Bengafuni izinto ezilethwa wuye, kodwa befuna lokho okulethwa yimina ekwamanzi. Khona udokotela-ke la oke waphakanyiswa wasogwini ekuyena osiphathela amanzi. Manje inkosazana noma ingasukuma ngesiyibone incanyana. So benzile-ke unako Manzini, sagcina isimo sibuyele endaweni. Kodwa kuzo zonke izindawo bekubalekile ukuthi Manzini masibe neplan yokuthi njengoba abantwana bezobhala babhale umatric, mhlambe singabi nazo iziteleka ukuze bangaphazamiseki. Sisezinkalweni-ke siyagijima, kufanele sibone ukuthi lo msebenzi wenzeka kanjani. Kodwa lapho okhalweni lwakho eWard 5 ngicabanga ukuthi kusahamba kahle okwamanje.
Ngelinye ilanga ke program director ngifika lapha ekhaya ngisenaso isalukazi esingizalayo njoba ngiyikhehla nje. Ngifika lapha ekhaya ubhizi ufunda iBhayibheli. Ngiyambuza ngiyamthiza nje ukumsukela nje njengentombi engizalayo. Ngithi wenzani? Athi yena ngifunda iBhayibheli. Wenze njani? Awusaphuzi ngisho itiye emini kanje. Uthi hayi ngilifundela ukuthi ngikwazi ukuphila kahle nani. So that I will be able to coexist with you. Ngihlatshwa ke inkulumo oyikhulumile masiqala ubuntu. Ngoba kubukeka sengathi iyona into esiphelele. Ukuba bebushoda kakhulu ubuntu manzini. Amakhansela la ala nezimeya bezinga decide nokungafiki. Maswabonga amakhansela khona. Nama comrade ke kakhulu asuka enhlanganweni yakhe uManzini. Ngoba usekhona ukuthandana lokhu okukhona. Kodwa futhi sibe sithandazela iningizimu ukuthi abantu bakhona babumbane. Nokuthi abantu bakhona bangaqanjelwa kalula amanga. Bese beyawakholelwa. Ngoba siyozithola sikwesinye isigaba. Sonke njoba sila endlini esingafuni ukuzithola sikusona. Sisizwe esikhulu njengesizwe seningizimu Afrika. Sisizwe esikwazi ukulalela abaholi. Sikwazi ukubuka ama-TV siwalalele kahle. Kodwa kufanele siwalalelisise ukuze isizwe singangeni enkingeni yodlame olungeke linqandwe umuntu. Mase silalele ku-TV njoba kwenzeka izinto umphakathi wakithi. Ngathi singabuya sicubungule masowedwa endlini. Le anto eshoyilo wambhema possible kangakanani? Iqiniso lingakanani? Uze singaxabani. Sibe nesikhathi la kuluthiwe saphelelwa isinkwa ngo 3 days sangabinaso isinkwa. Utatshwa. Kwaphela isinkwa nje bafundisi bami. Sangabi naso ngo 3 days. La sibone khona ukuthi udlame lweingozi kangakanani. La sibone khona ukuthi kusabaluleke kangakanani ubukhona benu. Uthandazwe. Kakhulukazi kulesizwe. Ngoba siyakholelwa kakhulu ezintweni ezithanda ukubheka eceleni. Bese si-acte kalula. Isizwe as unpredictable. Ungasa kusasa uvaliwe kuthiwa uManzini bekutheni, kuthiwa uMqadi bekutheni. Ebengenza ngalutho. Ukuba ikhansela njengoba sizoduduza lensizwa yakithi. Umsebenzi one stress esikhulu. Ambalwa amakhansela ongawabuza ukuthi usafuna yini ukubuyela kube nekhansela liphakamise kanje lithi liyafuna. Lisuke lingacabanganga kahle. Lisuke linokunye. Ma evuka ebusuku nginesho ngalento engiyisho ngoba umeya yena uManzini. Ma evuke ngo12 wayochama. Kumele acabange mase acabange kusha u1 kusha u2 kusha u3 ecabanga. Uthi nefile ayenze. Ayenzele abantu basehadini. Bengibheke ebusuku uPatrice Matsipe
isigwili ke sala eNingizimu Afrika ubehleli nabezindaba kuyiGaladina ukuthi naye njengoba sithi unemali uyavuka ebusuku bese ngathi uyochama kanti uyakocabanga ungakusalaleka ngoba naye ubhekene noxanduva lesizwe seNingizimu. Sithatha leli thuba selintshontsha kulomncwabo wakithi ukuthi sikwazi ukuqwashisa ngezinye izinto ezenzekayo ekuhlaleni nokuthi kubaluleke kangakanani ukuthi sibe nalobuntu abekhuluma ngabo uprogram director. Mangizolala ebusuku izolo ufone enye insizwa sesisodwa ya ikwenye organization ngokwepolitiki yahamba ishonelwe unkosikazi ithi manje Comrade Zero sengicabange kwaphela ngibheke phezulu ngithi mangizehlise ngilishaya ucingo ngilishayele wena wahamba kule ngikuyona besinayo kodwa ngoba ngiyazi ukuthi uzongithatha ngesizotha ngicela ukuza lapho kwakho ngoba ngisenkingeni ngithi mina fika insizwa yakithi ebusuku izolo fike emanzini bekuyoshaya u10 usempampe kakhulu akuhlangani kufanele afihle unkosikazi sahlanganisa amakhanda izolo ebusuku kwaphuma into iqembu lakhe lazi futhi akufanele nothi lazi ngoba sikhuluma ngobuntu lento esenza sihlangane kulendlu sonke kulendlu sihlukene kodwa bekufanele sihlanganiswa ke ukuthi kuneplan plan program director engale kokuqonda kwethu ukuthi umqade engakabikho emhlabeni kwakwazekile ukuthi uyoba la kule podium namhlanje ngomama masikupolitiki siyaplotha kakhulu kodwa ngiyayithi mina angifuni kambe ngiplotha ngoba akubi ngale kweplan kaThixo ungaplotha wenze into efuna ukuyenza omunye alale uThixo ayikhiphe kulolele ongaplothile sikhuluma ngokukhulu ke bakhe siqonda sonke isho ukuthi ke leyo nsizwa iphume iright endlini sasa siyabeka unkosikazi wayo ayikho kulento engiyigqokile ayikho la ibizitshele yona ukuthi hayi le ndoda mhlawumbe kodwa hayi ku right manje ubuntu efanye masibushumayele sabantu babonile kabasebenzi bakhona abasogwini nabakore inkonyeni nabasemzwa abantu siyabonga kakhulu manzini ngiyazi ukuthi wena ngeke ukwazi ukukhuluma namhlanje sihlala naye ke ogwini njengamakhansela umele umzwa abantu uyikhansela ogwini futhi that's why ngithe ngeke phela ngingabi khona ukuthi mangabe kulabe kuthiwa mangibalide ogwini uvele umshopho kanje ngeke ngingabi khona mhlambe ngesonto elizayo ngizobe ngikwenye indawo mhlambe bona bazobe bekumina asazi sonke kodwa ke siyacabanga ukuthi uzohamba kahle umcimbi kaMama sijabulile kona masijatshuliswa ilensizwe ojumba sathi ukunyakaza nathi kunezizathu ebezenza ngingasukumi njengoba ungithatha lapha ngihleli phansi ezithize kodwa ke siyabonga kakhulu ngibonge nabantu balendawo ngiwabonile namanzi manzini ngale kwayizola ngazi noma sekhona noma ngizophuma ngamatshe la kodwa ngiwabonile amanzi ngale kwayizolo besila
ngiyabathembisa abantu bakithi sizama ngayo yonke indlela ukuthi amane efika ke abe khona. Kukhona izindawana la engafika amanzi kufanele sifake ama-truck siyoxoxisana ikhansela la uMsomi uWard Follow uMsomi ya soxoxisana kanjalo sisendaweni enkulu la kwaPhungashe Mlungisi indawo beyigijinywa bo-past 4 Phungula na lithuna phesheya besilandile amathambo kwamanye amazwe elikabafana Duma nangumuzi la ngaphesheya sisemhlabeni omkhulu. Ngisho ukuthi sibonga kakhulu ithuba program director, ngiyazi ukuthi ngithe ukudonsa kodwa ngifuna lensizwa nezingane zakubo nomndeni bathi ukuqina sikhona sihleli nje asindawo nje bangishilo. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu mhlonishwa. Nami sengithola ithuba lokuxhawula njengobani. Baningi bafisa ukufika kuyena. Ubonga ithuba manje kumina. Ithuba nje ngimphelo. Nange nibonga nimzwanga nebo. Bo njengobani. Siyabonga kakhulu bazalwane. Cha ngenxa yesikhathi asenze kanje. Sekube kuningi okwenzekile kodwa nawo futhi kwenzeke ngecebo kakhulu. Ngoba okubaluleke ngaphezulu kwento zonke sezikhona ke ikhulumi nje kule nkonzo kodwa okukhulu kakhulu ukuvunguza komoya kakhulu. Mavunguza umoya kakhulu kwenza ukuthi labantwana abahanjelwe bazi ukuthi ababodwa. Ingakho siloke sisho njalo sithi angingedwa. Asenzele khona itrend kodwa simeme uNkulunkulu ukuthi akenze umsebenzi wakhe. Uye wayazi ukuthi ukuzalwa komuntu siyakulindela sikwazi ukuthi hayi noma singalazo usuku kodwa siyabona manje ayisekusondela ayisekuyalunga manje. Sizeyibalo nenyanga odokotela bayibala. Kodwa ukuhamba komuntu awaziyo. Asazi wayekufihle ngobani. Ma sekunjalo sekwenzekile kudinga ukuthi thina sincenge yena ukuthi akabe khona ngoba asikwazi ukududuza umuntu thina. Uye kwazi ukwenza. Uye futhi kwazi ukwenza ukuthi umuntu wakhe ekhona ephila eyigugu kuwe kodwa angabi khona ngelilanga. Awenze futhi ukwazi ukuphila engasekho. Kanti uthi mina ngikuphile ngaphandle kwakhe. Sincenga lo muso njalo uNkulunkulu ukuthi akawenze namanje. Yebo kubuhlungu ekhanje lomzali indaba enkulu. Kubuhlungu into angakwazi ukuyithi. Kodwa futhi siyambona uNkulunkulu elenziso lokuthi abantu bakwazi ukuqhubeka baphile. Silo muso njalo. Ngicela umesishange eze azokhulumela abashana bakhe bese uthi uzokhulumela abazukulu uMaphumu ingane zakwabo uMesisinzama abakhozi uMr Mdeshana labantu bonke ngibacela ngicela beze bonke manje. Ngeke ngicula ke umuntu ozokucula futhi. Ngibamba ngophondo. Ngibamba ngophondo sondelani ngizomtshela ukuthi ngisho ngani. Ngizomtshela ukuthi ngisho ngani bazalwane. Nizoqonda lokhu wayi bese xa sokusondelana mabe khona usondelana. Njoba ngisho lokhu ngishilo eqale ngathi kunabantu abanje umino injena nje ikhomba ungalingani kodwa umino wonke futhi iyadingana. Nabantu futhi ngokunjalo abalingani. Khona abantu engikwazi ukuthi ngithi 5 minutes. Bengeke ngikwazi ngalokuthi wena ngizolala ngingazile kodwa ngisho ukuthi bengeke ngikwazi nani niyabona madoda. Angisondelani bazalwane bese niculela kahle mina ngifuna iculelwe mina. Kodwa nina kunini ngiyangicela ukuthi nina nithi qaphu njengami. Nithi qaphu. Ngiyangicela ngenxa yesikhathi ngiyabona. Bathwala bakhe uyabahola endle uyabathwala uyabahola
abaphakathi bonke, ngibingelela abaholi bonke, ngibingelela iy'meya zonke, ngibingelela abazalwane bonke abasingqongile egameni likaJesu, ngibingelela abakandimande, ngibingelela abakazungu egameni likaJesu nomakhelwane. Haleluya. Mese sishange lokhulumayo kuthiwa asithi qaphu qaphu. Yo, kuthiwa sithi qaphu qaphu. Ngizokwenza njalo, ngizohlonipha nje uprogram bani shoni director yebo. Hey, ngingabhali incwadi ngale ntokazelele la. U-anti wami lo ngizokhulumela abashana. Haleluya. Kandimande ikakhulu. Haleluya. O-anti uma wami ekhaya kakhulu Kandimande. Haleluya. Lo lele la untanga wami. Ingakho ngithi ngabhala umlando ngoba sikhule naye. Sishana ngenyanga eyodwa nje. Bengithanga ngizokhuluma, bengithi ngicela udadewethu angikhulumele ngoba ngifikelwe inyembezi, kodwa siyabonga. Sibonga uJumbo ukuthi usesiqinisile wangisulile eminyango yatetemaki. Bengikhala ngihleli lapha yana. Ngibona nje ubuhle ngoba mina ngimbiza ngozanele ngoba untanga wami, ningixolele bazalwane. Untanga wami bengimbiza ngithi uzanele nje ngoba untanga wami. Ngibonga nobuhle obungaka. Sesibuka ku-TV ke thina ke into ezinje sibuka ku-TV. Yo, bekhambe laba amakhansela laba abakhulu. Hey. Yo, ngiyabonga nje kakhulu. Uzaneleke uba umama olungile, enothando, ebathanda bonke abantu, ethanda ngisho umntwana ongaka omncane, azathanda ngisho umntwana wamakhelwane. Khona ngelinye ilanga saziba kunanda kakhulu. Uxela nje ingane sesiyabuza ke ngaphela ahlala ndawone. Ubanike lo asho, ubanike lo asho. Lona athi abala kamakhelwane sithi hayi kubikisela kukuningi ugcwele. Into engiyithanda kuyena ke uzanele. Yo angazi ngathini ngale ntombazane yosikhule naye. Hey, uyabona ngabe uthi ukhuluma ngegama lomuntu uyabika noma uyabika nje. Angithi ngiyabika njengo-anti wami. Angiphendula vele athi nje hawu yena ngithi ngizale ndaba ngivala vele athi mina nganginaki. Hey, ngiyafisa uba nenhliziyo efana neyakhe, ube nenhliziyo enhle. O-anti sibathanda bonke, basithanda futhi nasabashaka. Kodwa uzanele ubedlulele ngothando. Sifikile la sobabheka, sizombheka u-anti wethu namba nodade wethu. Mhlambe enyangeni edlule sizwile ukuthi uyagula. Sathi masingena esangweni livaliwe isango, sixakekile usongena kanjani. Ehleli lapha esigcakini, nendawo ehlala kule esigcakini. Abiza ingane abazukulu bakhe Enzo, noma engakhulumi kahle kodwa ngaliza igama elithi uEnzo. Ngangena sengithi uEnzo siyabonga usivulela ngoba ngase ngizwile ukuthi likhulumile lona igama noma engasakwazi ukukhuluma kahle. Kodwa into engasajabula sifika ngoba sasizothusha istroke. Awusifica umuntu yazambela akanankinga. Sithuke kakhulu ke uma sesizwe elikhulu igama lokuthi akasekho emhlabeni. Umelanda ke umama phuma yesilandisa noNompumelelo. Hawu kube isikhashana ngesincane. Kona ugulile impela kodwa ube ngalala esibhedlela, ube ngakholisi alale embedeni. Ngithi ahambe kahle. Ngiyanqamulela manje angisalandi. Ngithi ahambe kahle. Uphumule egcwensa. Uphumule endimando omuhle. Sohlala sikukhumbula njalo. Haleluya, siyabonga. Sanibona umaphuma okhulumayo umzukulu kaMandimande oqala. Ngizobingelela obaba ngokwehlalo zabo, ngibingelele amameya, ngibingelele umndeni wakaNdimande, ngibingelele abenkonzo yethu udadewethu nabafowethu, ngibingelele umphakathi osuphepheni, ngibingelele nokhuleleni la kulo mkhombe. Akukho okuningi engakusho, engakusho nje ukuthi khulu uhambe kahle. Sihlala sikhumbula empilweni yethu idlalile indima enkulu. Ubusithanda, usifukamela, usikhombisa konke. Futhi ukhulu okungiphatha kabuhlungu nje ukuthi
uze wahamba ngingakaze ngimbone egula ngenxa yezimo ke engakwazanga ukuthi ngifinyelele ngapha. Engishoyo nje ukuthi khulu uyazi ukuthi besikuthanda. Nozama engekho lana eseBloemfontein ushilo ukuthi ngimxolisele kakhulu. Ubefisa ukuthi azokuvalelisa ngokuthi uAnti wahamba akazange azafinyelele manje sekuwena akafinyelelanga futhi ngenxa yemali. Khulu uhambe kahle. Sohlala sikuthanda kakhulu futhi. Angazi ukuthi ngingaqala ngakuphi mangathi ngiyabonga. Ngimdala ngingaka namhlanje. Ukhulu ongikhulisile. Ukhulu bengayena umuntu okwazi ukuthetha thina lekhaya besingathethisi. Besiphila njengamaqanda. Ukhulu bengathethisi engashayi. Ubona nje ukuthi noma ngathi umuntu wonile kodwa nje ukhulu uzofisana athi hayibo yeka lento yenzayo ubona ukuthi wrong. Engashayi mina bengiqala ukhulu ongakwazi ukuthetha. Okhulu bayathetha la ngaphandle. Kodwa nje ukhulu bengakazi sithethise. Engakazi athini. Kunalokho nje bevele ahlisa umoya athulise nje umsini. Ngase kwenye day ngambuza ukuthi hayibo wekhulu ngoba igama engaqanjwa uma usamkelisiwe lelithi Maphum livelaphi. Wasesho ukuthi ayibo elithi Maphum igama elisuka kuphumlile. Uma wakho wayemane eya esibhedlela esakhulelwe emane esibhedlela abuye esibhedlela abuye wathi ngosuku abeletha ngalo ngathi awuphumlile kuze nje namhlanje nginegama elithi Phumlile ngenxa yakhe uMandimande. Ngiyabonga uthando sinike lona khulu. Sohlezi sikuthanda futhi nje akusuphela amandla ukuthi awusekho phakathi kwethu. Hayi ukuthi kumele silahlane njengomndeni kaNdimande. Mina njengomzukulu kaNdimande omdala ngiyathembisa ukuthi indlela ebengiziphatha ngayo ngizoqhubeka ngiziphathe ngayo. Ngiyabonga. Ngiyabingelela bahlonishwa baba phambili. Bingelele izimeya zonke ngokuphelela kwazo. Bingelele amakhansela wonke ezindawo ngezindawo. Abazalwane bonke basihambele. Abendawo omakhelwane kwelihle igama ngiyabulisa. Ngizobeka isithupha kosomhle kaThixo. Ngoba nesikhathi sesingane kakhulu. Udadewethu lo siyamazi. Kusho ukuthi ngizobayiliwa ke mina. Ekade ngizokusho konke sebengisholo uba bandlelihle. Dadewethu ubesikhonze kakhulu. Bekudadewethu lo kumzali wethu futhi. Ebantwaneni bama sebeshilo ukuthi kade siwu8 amantombazana awu6 nabafana ababili. Nabanye abantwana abafana ababili bakamama omdala uMankomo. Udadewethu siphathene kahle phansi kwekhaya Nkosi omhle kaThixo. Singizwakalisa ukulimala okukhulu. Silimele kakhulu ngodadewethu kodwa icebo likaNkulunkulu lizozakha ukuba phansi kwalekhaya ubani ozohlala khona. Bese ngibuyele ebantwaneni badadewethu. Bantwana bakadadewethu nidlalile indima siboniso. Nayidlala indima sibonga kakhulu. Asazi ba lo mthwalo kade sizowuthini. Sibonga amandla akho siboniso. Sibonga amandla akho siboniso. Ezingeni okulona mfana ubonakalile kuba umsebenzi wakho uyaphambili. Wabonakala abantwana bakho bekukhasile ngendlela abaxhase ngayo. Sibonga kakhulu bafundisi. Nenkonzo esesayiqala siyibona. Uthutheleka izindwendwe eziqhamukayo Nkosi omhle kaThixo. Lezela likhulu ikhaya lakaMadlamini sibonga kakhulu. Amen. Ake ngithathe leli thuba ngibingelele umphathi wohlelo. Ngibingelele inkosi yesizwe necabinet yayo. Umphathi woku necabinet yayo. Abafundisi abakhona. Umndeni wakaNdimande, umndeni wakwaZungu. Ibandla lonke elikhona egameni elihle leNkosi uJesu. Ngiyabonga ukuthola ithuba noma sengithola ekugcineni
ngiyacabanga ukuthi ngathi ngizokusho ngeke ngisakwazi ukusho konke ngizosho kancane kakhulu njengoba kushiwo ukuthi uMteshane ngimele abakhosi ngiyacabanga ukuthi ngesikhathi mhlawumbe behlela baye bacabanga mina ngesizathu esithize sokuthi mina ngumkhosi odoubled la kanzimanje izingane zami ezimbili ezishadele khona base kubona ukuthi akade lo mkhosi lo kuba yena seneyintombi eziningi ezila ekhaya ngakho ngifuna ukusho izinsizwa kanzimanje sekhona izintombi lapha kwami ngiyazitshela masiphelile ake ngokusheshsha okukhulu base ngishilo ukuthi ngithola ithuba masekugcineni ushilo ke uphathi walenkonzo ukuthi wonke umuntu oze la ekhaya uze ngenjongo eyodwa uzoduduza ngakho sizokwenza lokho ke sebeduduzile ke bakhuluma konke thina sisekugcineni sesithola nje amalembana amanye nje aseshilo mama ukuthi bengizokuse lokusho konke ngithanda ke ukusho ukuthi ngempela akusilona iphutha ukuthi kube khona lenkonzo enkulu kangaka la ekhaya kodwa kunguhlelo kaNkulunkulu awubona ukuthi mhlawumbe eyawuzonda lo muzi wakwanzimanje uthanda kakhulu kakhulukazi ngithanda ukusho ukuthi umama lo ubehlakaniphile ngendlela emangalisayo inkosi wethu umuntu ohlakaniphile umuntu oye abone kwasekuqaleni ukuthi ngolunye usuku uzodlula la emhlabeni ayekwenye indawo abese lungiselela leyo ndawo ayakuyona umuntu ohlakaniphile ufaniswa naleyo ndoda leyo eyakha indlu yayo phezulu kwedwala lathi mayifika imvula eyisikhukhula zishaya leyo ndlu yangawa kodwa kwakhona omunye owakha indlu yakhe esihlabathini uma ngabe lifika imvula yawa leyo ndlu leyo esihlabathini ngakho lo mama kade akhe edwaleni ngokwazi ukuthi Jesu Kristu uyinkosi ngakho ke ngempela sidabukile ngendlela emangalisayo ukuzwa ukuthi umlingani wethu ekade engaphilanga uzofika usuku lokuthi ahambe emhlabeni kodwa sabuye nganeno sazi ukuthi akumele sidabuke njengabantu abangenalo ithemba ithemba ilelo lokuthi uma ngabe umzimba oyidokodo udilika sinesakhiwo esingenziwa ngezandla ekhaya ezulwini esakhiwa nguMongcwele ngakho ke siyethemba ukuthi izingane zakhe kakhulukazi ngobantu basilana nje size ngeingane zakhe size nangaye ekade simazi izingane zakhe esisiduduzayo manje ngizwile enye ingane ikhuluma ithi bithi mayifika la ekhaya ukhona umama uyaqhubeka yonke into kasi manje kuzokwenzakalani sifuna ukusho ukuthi ukuhlala enkosini ikona okuzoneza niqhubekele phambili uNkulunkulu akathi uma esusa utho bese engabeki lutho ususa utho abeke enye into ngakho uzoqhubekela njengoba kade ukukhuthe kwala ekhaya ngakho siyabonga kakhulu uthando lethuba ngisho ngathi bengizokusho konke angeke ngikusho base ngithola ithuba lokugcina ngakho sithi duduzikani zingane ezophuzi wethu kuphelile la kusazoqhubeka kuye phambili siyabonga kakhulu icala selingene icala Mrs. Zungu oza Ntombendala nomkhandlu wakho wonke kodwa ngifuna ukusho lokuthi icala selingenile lithi umthetho wakho nakuleli izwe kufihlwa ngowani sesinakeleke isikhathi ngicela nawe abasazokhuluma ngoba angeke ngisabathini futhi angikwazi ukuthi ngithe abangakhulumi ngizolala ngadli ngisho ukuthi bathi qaphu nabo ngiyacela lokho kwangempela
Kodwa futhi hayi intombi endala hayi ngiyabona nje iminute uzothi 1 2 bese kulunga. Abaningi bayamshiya ngomhlubuka namina abaningi bayamshiya ngomhlubuka namina abaningi bayamshiya ngomhlubuka namina ngomhlubuka namina Hallelujah. Oh, ayibonga inkosi. Hayi ngisho njalo enhliziyweni yami. Ngithi angisoze ngahlukana noJesu bazalwane. Noma bangamshiya noma ngathi ayikho lento. Kodwa ngimbonile uJesu ehamba nami indlela yonke. Ngiyabonga kakhulu nami ukuthola leli thuba phakathi kwaleli khaya. Ikhaya lami leli. Saqala nje kushona ugogo sasila. Washona abantwana bethu sasila. Ngibonga inkosi eyasihlanganisa naleli khaya. Sasingazi lutho ngalo. Kodwa ngoJesu bazalwane ngoba nguNkulunkulu ohlelayo. Mawuhleli kuye nje. Hayi uthola konke, ngoba kuphelele konke kuye. Sebeshilo abantwana ukuthi sahlangana kanjani naleli khaya. Umyeni wami wahlangana naye udadewethu lemisebenzini. Hayi wavela umntwana. Akululanga ke bantwana bakwethu uma bongatholi lutho wena sekuvela umntwana. So uvela ubona ukuthi hayi try out of fashion. Sekulele ngendlela emangasana. Hayi ngane uvalo kodwa yathi inkosi hlala ulindele mina. Ngathula ngalindela uJesu bazalwane. Hawu wawenza umsebenzi. Hayi angikhathali inkosi. Ngizobabona nje abazukulwana abantu abawu12 abawu12 nje abazukulu. Ngithe mabaqoqana khona omdala engatholwa eyami indaba. Hawu ngolwa uhlelo lonke. Konke okwenzeka kwami bazali kungohlelo lukaNkulunkulu. Wathi omdala uZulu ngathi nje ngolwa uhlelo. Wathi omdala ku9 ngathi nje masimbongo nomusa kangaka awuyintombazana. Bawu7 abakwazi abazukulu bakamalo. Nami ngimbiza ngodadewethu kuba mncane kakhulu kimi. Kodwa uNkulunkulu wamhlanganisa nogogo. Mina nje ngama50s ngidala. Nomyeni futhi nomyeni wethu ayivele emdala nakume ngama49. Mina ngoka54 yena onga63 bheka nje. Kodwa ngoba uNkulunkulu wazi endleleni yakhe siyadingana. Udinga nomncane, udinga komdala, udinga uyabona. Angeke kume nje, angeke futhi ume. Ngoba kudingeka ubukele kwabaphambili. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Wawenza umsebenzi ngalo dadewethu. Njengoba le babaza nje bethi utheni bakuhambe yena hawu kwavuleka amatilo kwavuleka iminyango kwangena ama-grade nathi siyazi ngelela ngisasifika la kwakunzima ukungena kodwa ngoba sekugradiwe nami wathi uNkulunkulu amfake ekhayeni lami hawu nkosi kwavuleka iminyango eyayivaliwe ngaqala igama loba nguma njengoba esho sibusisiwe ngo-1990 hawu ngaqala uba nguma kade nje ngingukoti emva kweminyaka ewu17 ngashada ngo74 emva kweminyaka ewu17 sihleli futhi engiduduza engayiphakamisi le ndaba yokuthi asithole bantwana athi yabona lo mzi lipolisa la yinesi le kodwa abanye umzi bayaqhubeka nempilo umntwana umzi awakhiwa ngamntwana uma nje ninqumula isinqumo kuba naye umngani wakhe kubini kube naye kuhleli nami kwathi mase kuvela awungathi manibe naye nami kulento eseyivele futhi ngiyadinga ngabheka ifamily ngabheka yena angabona izipho zishona kimi kwabona ukuthi kula ngisondezwa kula bengithanda bese noma ningaphumi ekhaya ngoba sekuvele into ebekade ingekho kule ekhaya kula ngaqala khona igama ngibe ngumama kasibusisiwe lelo gama wafike ngenalo ngishigama usibusiwe ucabanga ufika kwegama kufuna likhiphe ukhala inyembezi kunemibuzo bankosi
la sowusipha khona sowusiyasahlukanisa kanti inkosi yazi ngoba wathi emthigane ebelethile udadewethu lo wavele wathi nginozipho kanti unozipho ngangivele ngimphiwe inkosi engumuntu akadadewethu njengoba behleli belande bonke abantwana bala ngisazonitshela ngabo abantwana basipha kwaZulu abantwana ngabodadewethu babulela lapha kubonke nalo bengingcoza iphelo likamama kodwa ndafika emncane wavele nwaze namathisela nami ndahlukana naye esesiyembuso ehostela ngoba bokuhlala basehostela ukuseduze nasekhaya ngoba uNkulunkulu wayehlelile ngempilo yakho uNkulunkulu nawe wahlala phansi wahlela ngempilo yakho naloko kungakalungi usazokulungisa zonke izimo ezifikayo awuzifike emva kwendaba sekwahlela kwaqedwa kwahlala ikhabinethi yezulu yahlela ngawe kwathi kufika nalokho yiyo likhabinethi nathi hlala ulindele uJehova ngahlala noma insuku ephazifana uthi umuntu usenivumelele kube kuvula inhliziyo ngoba yonakele kodwa ndathi inkosi ngoba songinikile mangihlale ngilindele wena ngiyabonga kakhulu bazali dodadewethu uthe masehambile kwathi ngoDisemba kwakunzima kakhulu isimo sasishubile kodwa ndathi inkosi lo uqalile umsebenzi wena ushendile uyawufeza seva ngokusingojeni uthakaphilanga saqoqa abazukulu sazombhezela ukuthi sengisebekhulile ngabantwana bakhe abadala abantwana bami ngoku sekuvela abazukulu sengikhulisa bona mina nje kuphela ngiyamsi report yena abelethe ngisingathe babelethe abantwana ngisingathe sengisilike ngona abazukulu engihlala nawo ngike phela ngiyambonga uNkulunkulu ngalo dadewethu wavela engumkhonto lo wakha indlu ekhayeni lami wakha kwavala izikhala ezazevulekile namhlanje ngumama namhlanje ngugogo namhlanje sinabakhozi senomolokazana ubelethile nankosikazi umolokazana njengoba ngishinda sina 7 kwabazukulu ngalomntana osesibhedlela belethile umolokazana wethu ngomthisha futhi ngempela nami ngisukumilomo eyiwaka usuku lokugcina ukukhula kodadewethu intama umendle kancane konke ngoba lo msebenzi angizange ngisenzele wona lo msebenzi anangangingawazi kodwa inkosi yangiqinisela wona lo msebenzi oba masihlangane ngabantwana nalodadewethu yangisebenzisa yandembathisa uba mandithola amandla okuhlala uyabona ukugcina into yomuntu kufuneka reporter angikwazi bani kakhulu angikwazi bani ngambongi ngoba uNkulunkulu konke yena ufuna udimo lonke lubuye ningakho uthi ngiyabonga Jesu ngiyabonga mzali wami wena ngoba wongazi wangihlelela wayihlonipha inhliziyo yami ngiyabonga kunami ngalabantwana ngoba abantwana bexabanisa bafike bathi ngapha kodwa wasipha abantwana abasidanganisa noma thina sesishayisene babona ukuthi khona balimele iqiniso ngiyabonga kakhulu bazalwane umnandi badadewethu ayiphelanga indaba mangizama sisazoqhubeka siqhubeke siripothelane ngoba abantwana basidanganise ingunaphakathi mina ngidlala ngoma umkhulu ninona nithi ukhuluma kushoni lango lishonile nje manje hayi mina ngiyabaza abantwana nje futhi ukubheka nje kodwa yamva ngoku uthi mama kancane mntwana uyebo buyaxela uthi iminyaka eliwakhe ngitolekelani nawe uthi iminyaka eyinkulungwane wanina anazi waka yintoni siyabonga kakhulu akushiwo into ukuthi mnandi nje kodwa simbonga uNkulunkulu ukuthi usithwalile ngibona inyembezi azikho kanti makunje kuvamisile ukuthi nenyembezi zibe khona umusa ke nawo lo esubongayo uNkulunkulu ukuthi noma kubhlungu ukukhala kodwa akufuni ukhalisa umuntu ongenathemba ingakho noma ngabe ukusiphi isimo sokuphila kodwa kubalekile ukuthi umazise uNkulunkulu ngoba mawumazisile uNkulunkulu uyazi ukuthi ngaphandle kwalokho noma masekudlulile lokho likhona ikusasa impilo ayipheleli la iphelele maphakatheni ngengiculi la kwi-program kubhalwe ukuthi khona zokhulumela ibandla khona zobongela ikhaya khona umkhuleko wokuvala ngithi sithe izulu lenkosi soqala ngalo ukuze lingakusaba khona ngoba kuthiwe maqale ngalo
konke kuzobe kwenzeka kuzosekwenzeka phezulu kwezulu lenkosi. Ngithole lokukhuluma kunjalo baba bamabahle. Ngaleyo ndlela kusho ukuthi sikhululekile ukuthi manje sicele ozobonge indoni khona Makhaya ukhona bese amcinga bazongitshela Michael akekho ayikho indoni ekhona mhlawumbe hayi phela igoli lelo no ngisho ukuthi isikhathi siyaqhubeka angithi ukulokhuza angithi ukulokhuza kwandawe lokhuza ngitsho lonto mina ngisho kabe ngifuna ngilale ngingadlile ngiphume ngezagila kulelisi cha akamubi kangako ngicela uzobongela ikhaya sengwane uzobongela ikhaya ukahleke wena ngoba kwalula yonke into izakuwa ngisho lutho ngisoma nalelo ngiyabonga kakhulu ithuba program director angibingelele umkhakha ugu umholi bonke local municipalities nobuholi bonke ibingelele abefundisi ibingelele abazalwane bonke abakhona abasingqongile nozakwethu kukhona ngisho zakwethu la ndiyababona abasuka eHerigwala district wonke ama-department ahulumeni akhona la siyabonga kakhulu nonke nginibingelele ngesibingelelo sikaMajesu uJesu Kristu. Kimi lapha ngibona ukuzodlulisa nje ukubonga ngomsebenzi wena omkhulu esenisenzela wona somndeni wakwaNdimande. Siyabonga kakhulu bazalwane ekutheni nizosinqunga la nizosifihlisa ithambo likabamkhulu Gqwayiza. Siyabonga kakhulu bazalwane bonke bese ngidlulise futhi ukukhulu ukubonga ensizweni ezasilekelela kusuka ngolesibili silungisa indlu yokugcina la anti kusuka ngolesibili kuzobe izona benza umsebenzi omkhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane enikwenze ekuthina siyanxusa nikwenze nababanye uNkulunkulu emkhulu siyambonga bese ke ifise nokuthi masonke sesiphindela endaweni zethu kumagumbi ethu la siqhama khona uNkulunkulu ahlale esiteringini senqala zomlilo esihamba ngazo sifike siphephile. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ngiyaqala ukuhlonishwa isikhulumi kangaka kodwa ngiqalwe ugogo lo ngiyamthanda mina ugogo yazi ngithanda kakhulu ubuntu mina ngimzwithu uthini mhlawumbe mina nimzwanga yabona izilwandle zomhlola lezi ngiyazala nini kodwa into engaphezulu yonke engiyithanda kakhulu kuyena ubuntu bancane abantu abanje esukuma namakhabethe right ngangifuni ucule manje uyabona right isikhathi sonakele ngicela lokho la ku item number 13 kuthiwe ibandla ke seliqedile nalo nabe ngishesha mina ibandla nje siqedile to finish na kodwa kunenkonzo baba abayicelayo ukuthi bayenze bathe mayimhlala imizuzu yobe imkhulu abazoyenza manje ya bazothi nje bese ke kulunga bagcotshwa bami laba ngikwazi ukuthi bese kuba ukuthi ngibonga nami Sawubona moyo ngcwele sawubona sabingelela ningixolele emphakathi wakithi niyangizwa nonke into baba nayi
Ningixolele mphakathi wakithi etendini. Niyangizwa kodwa? Yebo baba. Mina ngikholelwa kuJesu. Sicela ungilinde kancane nje khona ngizoqhubeka nalomsebenzi. Mina ngikholelwe kokhokho bokhulukhulwana bami. Ngizwe lapha kuyoba mnandi sesihlangene sisonke ezulwini. Ngathi ngiyayibheka nje leyo nje iyodwa ngabona umkhulu umsindo lo. Njengoba nubanga nje umsindo maNkulunkulu. Ngiyadlala. Uyabona ufike ekhaya uvule incwadi nabaseKorinte 15. Angithi uzwa nje umsindo ngemuva. Uyawuzwa? Othe nibheke. Ngisacela ke sithandeni nangu umthandazo bakithi. Lo mthandazo esuthatha la nakuwena uyeza futhi. Egameni likaNkulunkulu uyise nendodana nomoya oyingcwele. Amen. Yehlisela kulomphefumulo ukuphila okungunaphakade. Injabulo noxolo embusweni wakho wenkazimulo. Yenza ukukhanya kwakho kukhanye phambi kobuso bakho benkazimulo. Kuwo lo mphefumulo uwunike impilo ephakade. Oh Nkosi, wenze lo mphefumulo uthokoze esixukweni sabayingcwele bakho ekuthunyisweni kwegama lakho ngenxa kaJesu uKristu inkosi yethu. Amen. Oh, asibonge bazalwane. Bakithi. Angithathe leli thuba. Nami ngilithathe ithuba umthetho wami nje. Ngidlulisa oqala okukhulu ukubonga. Ngibona ngathi mina siphathane kahle. Mina ke egameni lami njengomfundisi wohlelo. Ngicabanga ukuthi ngizame nami nginebandla engikhonza kulo. Kodwa okukhulu kakhulu ubuntu. Okwesibili ngiyacela la ekhaya size ngalezi izingane ezihanjelwe. Njoba ihanjelwe okuhle nokubi ngineqiniso lokuthi akuyona inhloso yazo. Kodwa kukhona into engokwazi ukuyicontrol. Ngiyacela ukuthi bakhona enyathelekile wazi wena ukuthi kodwa laba abahanjelwe akuyona inhloso yabo ukuthi wena unyatheleke. Ngiyacela bazalwane nikhululeke nje niswabuluka. Oyiso kuyangithi ngithini. Siyabonga. Ngiyabonga ndenambakithi ngithole nethuba lokugqoka uthayi ngawugcina nini. Isudu nje ngangigcine nini. Kodwa ngokuthi ngazile ukuthi ngibukeke ngathi. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngicabanga khona kusenziwe. Kade kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, Sesiphelele sisonke ezulwini ngoba siyazi uthi sithembiso sethu ezulwini. uthi abafuna ukuya kubaba bayodlula phi kimi. Njalo isonjalo kwempela lithi abafuna ukuya kubaba bayodlula phi kimi. Hayi kulungile. Siyambonga uNkulunkulu bakithi. Mina ngiyanithanda niyathandela. Okay, usisaba sebancane bayacela ukuthi abazothatha imbali. Okwesibili lapha etendeni elingaphakathi kuneziteshi zokudla. Bayacelwa bonke abantu abakhona ukuthi badlule khona. Okay, ngicela ukwenza kanje. Sis announce wena. Okay, ngicela ukubingelela kancane ngenxa yespace. Ngizocela ukuthi mase sibuya ngalezansi emathuneni kule tende
elingaphakathi kungene abaholi bebandla, izona zonke izikhulu ezisihambele, abakhozi bonke nama-colleagues ethu, kuzothi umphakathi then nabazalwane babuyele ngapha sizobasevela ngapha ngemuva. Uma liphuma ilanga, lange phuma langa. Uma lishona ilanga, lange tshona langa. Uma liphuma ilanga, lange phuma langa. Uma lishona ilanga, lange tshona langa. Abizuma, abizuma, Shine